Mbingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili Mkhanyakude TV. Namhlanje samukela insizwa ke la eshaya ingoma emnandi kakhulu ke la esiyazi kakhulu endimeni kaMaskandi ebizwa ngomgodoyi. Abantu bangubiza kahle futhi hamba kahle. Akunjalo futhi ngiyaphila msizwe kanjani ukuba kule event ehlela uSicathulo. Injabulo engaphekwa amandla. USicathulo uyi-ex manager yami. Abantu abaningi bazothi ex umuntu osukade uthandana naye ngaleso sikhathi kodwa uSicathulo yena wafika wacenta. Yasikhanya indlela ngithe mangidlula endleleni. Ngithi ngiyadlula endleleni ngabona ukukhanya. So ngibonile ukuthi kukhulu ngoba ngiyinkosana yabo bonke abakhona la ekhaya ukuthi njengoba ngikhona namhlanje ngithi imini isiphathamkhonto salomcimbi uSicathulo Mfokankuthe bengengimlahleli izandla futhi. Tshela ababukeli boMkhanyakude TV mfowethu ukuthi bakwe support mfowethu emsebenzini wakho oyenzayo mfowethu. Siyazi ukuthi usayongena stage wenza odume ngazo mntaka baba. Ngiyacela anginawo amaningi sila kumhlasi lifestyle. La kwaMbambo sesibayeni sami ke esikhulu ayikho khonya la. Ngizongena manje emva kweqembu angazi ukuthi liphi leli elingumqamelo wami njengamanje kodwa ke ngizongena iyoba ncinqatha nje mfowethu inje yabancinqatha. Umgodo wephuma endleni lo mhla ka-23 September ngiyalontsha i-album yami esihloko sithi uthando lomnandi ngezitha. Iyatholakala online kuzo zonke izitolo zomculo. Ubhala ukuthi umgodoyi odla amasaladi. Umgodoyi odla amasaladi kuvele konke. Kuvela ngisho ama-interview kuvela konke bafowethu. Ngiyacela nami ningisupport ngiciko nami liselisha. Umgodoyi odla amasaladi lophansi ehlokhiwe entabeni zaseMkhanyakude. Isekhaya eMkhanyakude. Kelana ke okuyinguni le kaMadlisa kuni uyaphila? Hayi ngiyaphila futhi khamba kahle. Ngiyaphila nami. Waphathaleni abantu namhlanje? Kukhulu kuningi. Kukhulu kuningi. Mfowethu sikuzwile unengoma entsha mfowethu. Ithini mfowethu? Futhi kwenzakalani mfowethu? Ngicela nje ukuyikhotha nje. Ngicela ukuyikhotha mfowethu. Ngiyikhothisise impela. Mfowethu. Ukuze nami ngingasayi. Ungasayi. Ngoba labo bayikhothayo bazobona kusebaphakathi. Hayi bazobona impela ngaphakathi ukuthi ngibaphathelele ingoma emnandi ukuthi ngicela ukuyikhotha. Ngicela ukuyikhotha. Hambisana namanqene enyathi. Yazi mfowethu ngiyezwa kuthiwa lana mfowethu zokuphelezelwa zingcwele mfowethu. Kunani insizwa zengqophamlando ezaziwayo zobe zikuphelezela stage mfowethu. Kunjalo nje mfowethu. Kwenziwa ingezo konke lokho. Yabona yonke into yakho uma uyenza ngokuyithanda. Mfowethu. Nangokucophelela ukuthi awuthanda ukuthi noma yini uveze ukuxhwanxhwanga. Mfowethu. Gcina ihleleka kanjalo ke. Bahamba nami impela namhlanje. Hayi namhlanje bahamba nawe namhlanje. Bazobe bengena nami. Ake sivale ke namhlanje. Mbukele uMkhanyakude TV namhlanje ake ubambe inguni stage uze ukuthi zithini mfowethu ngihamba. Ubani okusizile mfowethu uhlelo umcimbi omkhulu kangaka mfowethu oyinqazi ivele namhlanje la emhlasini? Abantu abangisizile ngabala yena uBambo inguni nabanye nje abafowethu abangisizile ukuthi impumelelo. Mfowethu umcimbi wakho muhle kakhulu mfowethu. Emva nje kweminyaka emibili ubona ukuphi lo mcimbi mfowethu? Isifiso sami ngifisa ukuthi ukhule lo mcimbi minyaka ngoba uzoba khona minyaka yonke. Yebo mfowethu. Ngiyafisa ukhulu ukuthi uthola abaxhasi. Mfowethu. Ube right onke amaciko namaciko la aziwa ngokuthi makhulu abe khona mfowethu inhle kakhulu into oyenzayo mfowethu ngoba okuncane okutholayo ukwazile ukuthi ukwazi ukuthi uqoqe amaciko asemancane ngoba imvamiswa kuye kubizwe laba nalaba mfowethu kodwa ngibona mfowethu makhulu kakhulu amaciko waphethe la. Ngoba bakhona omadlala bakhona baningi nje omalo inguni bakhona. Sanibonani. Nazi abahle niyezwa. Siyathanda niyezwa. Phambili ngapha kodwa phambili. Phambili ngomhlelo omcimbi phambili. Siyabonga kakhulu bafethu ukubalana. Sibonge kakhulu umadlala osithathile wenza nathi nasama yellow boy. Siyathanda bafethu hlezi ijabulisa niyezwa. Siyabonga bafethu.